Abantu abentulayo abaphila ngemali yesibonelelo sikahulumeni sebephoqeke ukuthi balale ngaphandle kwamahhovisi eSASSA ukuze bathole usizo uma kuvulwa. Namhlanje basole iSASSA kanye nohulumeni ngokungabaphathi ngendlela efanele. Iphathimandla zeSASSA zithi isimo saseBellville senziwe ukuvalwa kwehhovisi ngoLwesibili ngenxa yeCovid-19. Namhlanje kusizwe abantu abayi110 kuphela. We're taking the IDs of people at the end so that we can make sure that we book them for appointment. We had an interesting challenge because today, at the time when we need electricity, we have load shedding. But what we've done is we've taken 3Gs that we have in the institution and are booking the appointments using 3G cards so that we can make sure that we can prioritize all the people and make sure that we book appointments. Lesi simo sichazwe njengenhlekelele njengoba ukugcwala ngalendlela kungaholela ekutheni abantu batheleleke ngeCovid-19. Abantu akade bezofaka izicelo sebenxenxele umnyango ukuba welule isikhathi sokuholwa kwezibonelelo zesikhashana zalabo abanokukhubazeka. We cannot automatically, we've extended already twice automatically. It's hard for us to extend automatically without due process because if they find that I now paid people who did not deserve, it becomes a problem for me. So all I'm asking of you, please give us the opportunity. And the most important thing for you now, please keep the distance. Emahhovisini yaseGugulethu abantu bazwakalise ukukhathazeka ngokwephula imigomo yokunqanda ukusabalala kweCovid-19 ngenxa yokugcwala ngokweqile kepha bathe ayikho enye indlela abangenza ngayo. Kusenjalo eEastern Cape labo abahola izibonelelo eqonce bakhale ngokuthi uhlelo lweSASSA alibasizi ngalutho. Manje bafuna uhulumeni aqhamuke nesixazululo. Asihoywa tu sivuka ngama4:30 5 sivukela abantu sisukela ba ube ngumuntu oqala uzohoyeka asihoywa. iSASSA ithi ibheka izindlela zokwenza ngcono ukusebenza kweinhlelo zayo.